Zahlukaniswa namankonyane likhona bazalwane lithi iBhayibheli lami kusho kwabeka umphongolo likhona yebazalwane ngoba nasekubeka umphongolo bazalwane noma ngabe uyathanda noma uthandi lithi iBhayibheli lami zabonakala inkomo sibheke khona eBethshemeshi sihlukana namankonyane azo likhona webazalwane asivukeli ngoba sithanda kodwa ngenxa yomphongolo wabakwekithi likhona yobazalwane sibonga nje ukuthi sikhona uNkulunkulu usivusile esukwini namhlanje Nkosi yomusibusise amen. Haleluya. Asimshayele izandla kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha amen. Haleluya. Haleluya. Ngokasha kuJesu Hallelujah. Jesus. Ngifuna sisukumese iman of God egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha amen. Ngifuna sisukumese umfo kaNjomane egameni lika Jesu. Ngabe ngimbiza ngaleli gama esimbiza ngalo emsebenzini manje angivumelekile amen. Ngifuna siphakamise uNjomane egameni lika Jesu ezozenzela inkonzo ye-offering egameni lika Jesu Kristu. Wase nimphathela amaBhayibheli akhe egameni lika Jesu Kristu eze ngaphambili egameni lika Jesu Kristu. Ngokasha kuJesu engumhlengiwa ngokasha